The season is about to end and we want to get to 200k subscribers. Bafethu siyanicela, please subscribe. We are left with only 1 month. Can we do it? I believe we can. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petro Premiership. Mackenzie 0, Orlando Pirates 3. I'm joined by a legend of the show, Charlie. Wako Charlie's back. Charlie wako kai. Wako Charlie's back. Thank you siyabonga, thank you siyabonga. General guy. General. Ngishiye Jose wathi yami. Mina sengirelocatile sengiploma ngayipo. Ngiyabona soya travela nje. Sengiploma ePolokwane. Bayidladla. Bayidladla kuma. Khona yizo ngasele yini. Shama tenda kabuhlungu. Serious? Kabuhlungu. Charles uvukile? Kabuhlungu. Phela ayetsa sibhedlela. Yeah. Charlie bana zathi uye serious. Angivukile kayini. It's already tenda kamomo. Sekeploma ePolokwane sekumnandi. Sponsor man nami ngibhodla indlala. Hakulela. Yeah, amabhakani yathatha ileague ndoda. Hayi league bazoyithatha siyabagaya. Abasigayi sithathile. Isware yanyande siba. Isware yanyande. Ileague siyabagaya. Yabona Sipho. Yeah. Sikhathele mfethu. It's been 8 or 9 years. Sithathe league. Uthe iAbsa sayithatha. Yeah. Wathiwa iTSTV. Inayithatha yona. Manje bathi Betway. Nami nginje zeSandawana. Sengikhathele. Ukucelebrate each and every year. Yeah. Each and every year. So ufuna something else. Sengifuna something else. Sundays busy sebenzela yini? Star. Yeah. This is SS2. Yeah. Africa. Sebenzele Africa. Continental. Tuesday, yabona Tuesday. Njengoba ngidlala nebathini? TS Galaxy. TS Galaxy. Ngiyawusupporta ka. Ngizodraw. Or ngiluze ngamabomu. Didwa ngamabomu. Ngizodraw. Or ngenze njani? Uluze ngamabomu. Ngiluze ngamabomu uthi ngibagaye. Because mangawina ngiyabazi lapho. Isinda bazodraw. Kule 2 games the same. Yeah. So ngizobenzela ifavor Tuesday. Ngizodraw. Yeah. Or ngiluze ngamabomu. Serious? Ngithini? Dwa ngamabomu. Yeah. Sithi dwa ngamabomu. Kanjani? Na, Charlie ngathi nithukile. Uchali uthukile. Yes. TS Galaxy. Ngithi ngizodraw or ngiluze ngamabomu. Ngiyenzela ukubagaya Sipho mara kunini bafethu. Userious? Ngiyenzela ukubagayilini. Userious shot? Kunini mfethu. 8 years. Happy. Anikhathani nani ngeSundowns. Lokho swini league every now and then. Yeah, yena abantu bakhathele. Anikhathazi wena. Ngibuza wena abantu bakhathele. Angibuza wena. Hayi ungabuzi mina. Ngibuza wena ukhathali wena. Abantu bakhathele. So league siyabagaya mfethu manje sibizile star. Kidikozi. Intwana. Yeah. Khosi. Yebo. Ngikoma butsha nethi. Sipho, angithi interview yami. Uzo-introduce ifamily. Hayi uzo-introduce ifamily kusa interview. Sorry anyana. Uzo-introduce ifamily. Wena badelela amabhakani yadelela amasandawana. Amabhakani yadelela amasandawana. Anga man of the match. Hayi man of the match uzoyigaya abathu bando. Uchipezeze. Akekho nomuntu. Umbona? Charlie. Phela sesontweni. Charlie. Shit. Charlie uthukile. Hayi ngisale sengimnika yena uchipezeze. Uchipezela khona. Bazoyibona ukuthi bona baphuma kanjani. Charlie ngiyabonga nje.